mangasayo nabantwana laba abathashwayo uma sekuzomanga national systems esibele economics ahlukahlukene labantwana sibabonga kakhulu ngaba-adressa wamanye ama-marketing center lapha eMaritzburg Durban College so Maritzburg College abona izingane zethu ezingebona nothisha zindlela kakhulu. Siyabonga lokho ukuthi uma isizwe sisenkingeni kube khona abantu abakhombisa ubuqhawe bethi bezivikela kubhubhana kodwa futhi befisa ukuthi impilo zekusasa ley'ngane zethu sikwazi ukuthi sinazo singangena egodini kanye nathi. Siyabonga. No, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Lapho dokotela-ke esiqaleni kuwo umnyango wenu kukhala ndawo zonke sime kanjani isimo kini nakumnyango ngayo le ndaba le esiphekwayo yobhubhane lwe-COVID? Isimo simanzozo yonke indawo ngokuthi-ke ungqongqoshe nje kazwelonke umlomo wasekela wakho deputy minister uhlehlisele ukukhala izikolo makuziqale ngomhla ka-15 February. Ngakho siyabonga-ke ukuthi uKhozi noma-SABC Education ithimba lakho kufaka phakathi nodadewethu Phumeza libone ngonesidingo ukuthi uma sekunje sithole ilaka lokuthi singaluleka kanjani. Isimo simanzonzo kodwa-ke sidinga siyibambe ishisa injala. Cishe-ke uma singangena kulo msebenzi wethu namhlanje ngithe uma ngenza nje ucwaningo ngibuka njengothisha omdala ungeke ngisho ukuthi sengumkanti bomvu kodwa ngoba ikhathi nekhathi umuntu bakhona kuwo lo msakazo ngey'hloko ezahlukahlukene kade sagcina manje abangisasho i-compliment mfowethu. Sekubike lona-ke kokuhlukile manje. Shake ndololwane. Sathungane ngithela abengiyothatha ezinye izinto ezike zabhalwa nenye ngitabuchopho seza laphana ku-UNICEF Chief Education Specialist uRobert Jenkins. Ngifaka nje izinto zakhe ukuthi mhlawumbe abayifuna izinto babuye bakwazi ukuyithola. Ukhuluma ngokuthi-ke into umfundi angayenza esekhaya ukuze ukufunda kwakhe kuqhubeke. Ngizohamba kumasikhathi esingivumela ngize ngingene ukuthi-ke umnyango wezemfundo lapha KwaZulu-Natal no-DBE National iziphi izinto ezikhona abafundi bethu abangahamba bayozibheka ikwazi ukubasiza kulesi sikhathi-ke behlezi emakhaya ngoba iqiniso lithi noma behlezi emakhaya baqhubeke bakwazi ukufunda. Iqiniso lithi ozakwabo ikakhulukazi bezinye iy'nhlanga nezikole nakho konke bona bayaqhubeka. Ngivuke nje ngiphuthuma kwadokotela ngoba angizizwa kahle emzimbeni ngahlela kwesinye sezikole kupakile inqwaba yemoto kunabafundi befunda ziyafunda izikole. Ngakho-ke kufanele sibanike-ke amaqhinga nalaba ikakhulukazi abasey'koleni ezivaliwe ikakhulukazi iy'kole ngaphansi njengohulumeni iy'kole ey'semakhaya engenazo iy'nsiza zona njengalezi esey'vulile njengamanje. Ngizohamba ngize ngifike lapho-ke kodwa kuyengiqala lapho kuRobert Jenkins ukuthi-ke uma umfundi esekhaya kufuneka abe nayo iroutine noma indlela noma efaka isikhathi ezibekwe phansi akuhlele iplanning ukuthi uzofunda kanjani. Siyazi ukuthi kunabafundi abangakwazi ukuthi bangene bona bafunde online babe nawo amandla abadatha nabazali babalekelele khona kodwa abafundi abangeke bakwazi uku-afforda lokho. Bona bangasebenzisa i-television ngoba i-television inawo ama-channel okufunda nje akhona 24 hours. Kube i-radio njengalena esikhuluma kuyona iba nazo iy'nhlelo la khona abafundi befundiswa khona izinto ezithile izinto abafundi abangayisebenzisa lokho. Kuye kumangazeke ndaba ezitha ukuthola ukuthi
isikhathi esiningi izingane zethu noma intsha yakithi uma inamadatha noma ikwazi ukungena ku-internet bayingenela bona nje kuma-social network. Lawo ama-social network abangena bona abasebenzisi wona ukuba bafundisane izinto ezithile, bangenela nje ukulalela ezinye izinto ezingenaso isidingo kakhulu kulesi sikhathi ababhekene naso. uRobert Jenkins-ke ubuya khuluma ukuthi noma sebekwenzile lokho kuyo leyo plan yabo kufanele bafake nekhathi zokudlala ngoba kubalekile ukuthi abuye badlale in between yazi ukuthi ngisacabanga bafunda ngakho uyakhula zokudlala bangalekelela abazali ukuthi banikeze izingane izinto ezama-games bayidlalele njengendaba lezi ngisho umlabalaba lo ngisho ingqabesho le ngisho kuningi nje abangakwenza okusamdlalo okwenza ukuthi umqondo wabo uqhubeke usebenze khona ngokuthi abakuleso sigaba ukuthi bona ukufunda kwabo kube ukudlala kakhulu bese bekwazi ukuthi switch off baye kwamanye ama-activities enza ukuthi ukufunda kwabo kube flexible bafunde sakudlala. Kunama-games okwaziyo ukuthi wadlale wena ubufunde accounting. Kuney'nkampani ey'kwaziyo ukwenza lokho. Ngeke ngikhulume-ke ngazo kakhulu apha emoyeni ngoba ngaba sengathi umuntu uyayidayisa. Uyagcizelelwa-ke futhi ukuthi umfundi uma efundela ekhaya akube nokuxhumana okugxilile nomzali noma ubani lo wahlala naye ekhaya. Kube nokuxoxa okuvulelekile. Umzali amgqugquzele umfundi ukuba ngesikhathi efunda ezinye izinto angakwazi ukulekelela zona afunde sakubuza nokuba afunde buthule afunde sakubuza kuyena. Abuye akwazi futhi umfundi ukuveza imizwa noma ama-feelings akhe kuyena umzali futhi umzali kufanele akavunile-ke ngokuthi ingane iyakwazi ukuveza nama-feelings ngoba ikakhulukazi ekufundeni ukufunda kuhamba kangcono uma imizwa nezinzwa zivulekile zikhululekile. Uma ufunda isimeni lakhona unokwesaba ifear khona ufunda lapho kunama-restrictions kakhulu khona ongeke yazi ngathi ngizoba ngizothi ngiyafunda kuthiwa awushayelile ngaphi athi usafunda uyoshayela ngani imoto athi usafunda yabona athi usafunda kube khona izinto ey'shoyo yabona unginike ukuthi khana amanzi awungimenzele itiye kufaneke yiko ngithi kufaneke kube i-planning yakho umfundi ihlanganise nomzali ukuze umzali azi ngesikhathi esithile usibanibani uzobe efunda asizokwazi ukumthola esingamthola esingakusebenzisa ukumthola ukuthi simlekelele ekufundeni kwakhe. Ukhuluma zakufika ekutheni-ke kufuneka umzali kwesikhathi akugwagwe noma akuvundulule noma akunxenxe ukuthi umfundi akhulume ngokukhululeka nezinto ayifundayo. Ngalo ukuthi umzali unalo ulwazi lonto la umxoxela nje yazi ukuthi kusayensi kuthiwa ukuthi nokuthi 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 noma ingekho into ethile umzali mhlawumbe uma engenalo ulwazi kodwa kukhona okunye amaleveli umzali angakusho. Ngenze isibonelo uma ingane ifunda ukuguquka komhlaba ukuthi nomhlaba ume kanjani umhlaba wakhanda kanjani umzali nje angalibamba iqhaza ukuthi awu kanti umhlaba uyahamba sithi ilanga lihamba kanti sithi liyaphuma liyashona hawu kusho ukuthi amanga ukuthi ilanga liyaphuma liyashona ngoba phela uthola ilanga libe ndawonye umhlaba oguqukayo kusho ukuthi lo sunrise no sunset kanti izinto ezinjani baxoxa nje lawo muntu lo sunrise no sunset ngoba ukhona ezulwini ukhona izilwini nakwezinye ilimi kanti awuqhamuke kanjani nasemanga umhlaba ungamile uwona ohamba kuyilanga elimile iyoqhubeka leyo debate ngeke iphinde ingane emfoka mbatha ikhohle lokho eyathi kufunda kwaba ne-contradiction noma kwaba nokubuzana ngendlela ukuhlala izinto zibuka ngayo. Enye indlela okufunda ingane uma isekhaya ukuthi yenze imidwebo ama-drawings ezinto eziningi ikhombisa umzali angamaka nomzali angasho ukuthi kuhle lokhu abuza manje wadweba le-engela yama kanje angama kanje kube khona leyo ngxoxo evulelekile. Into umzali angayenza u-UNESCO une-program ebizwa ngo-WITO
iyasebenza kakhulu ukulekelela izingane ukuthi uma zisebenza online noma internet nje manjalo zifunda kodwa iziqeqesha ukuthi yiziphi izinto okufanele zizivimbe ngoba uzothembela umzali uzothembela ingane amadaki ingane ingenela isifundo izinto ongamele ifunde noma ithola imbiko ongamele ithole noma ithola izinto ezisikere nezithusayo noma ithola izinto eziyophono bambani umkhuba njalo njalo kufanele umzala imonithe lento yokufunda kwengane kungabi ukuthi nje hayi uyafunda ngoba account ingane iyafunda kanti ayifundi isekwezinye izinto ngakho-ke empokambatha kulesi sikhathi izinto zonke ziphazamiswa i-COVID kufanele siku-understande lokho sinayo futhi indlela okuthiwa i-remote learning kunolento othi SABC foundation program nabo banga-access abafundi kunama-online tools abangawasebenzisa amane benamadata njengo-web apps o-0365 o-G Suite o-Fuse no-Click View lezi izinto lezi ama-software noma ama-programs abangawasebenzisa ukuthi bathole ifundo ikakhulukazi lo mbuzo uthi ngizo-adressa nje uma ngiqhubeka lona uthi iy'ngane ayinazo incwadi ey'nikwami zihlezi emakhaya ngiyafunda kanjani into ye-grade ezolandela ngizophendula lowo mbuzo lowo okunye okubalulekile okufanele umzali asilekelele ngakho yilokhu kuthiwa i-mental health support ngoba umqondo walezi wabafundi njengamanje ulimele yabona umfundi sontshikaso sithanda ngempela isikole uphupha ngisho ebusuku seyivulile ikole aphuphe esefaka uniform yakhe aphuphe isikole singena ngoba ikuye lento ngaphakathi ngakho ngoba ikole ingavuli nje khona lapho iy'ngane zilimalayo khona psychological ebese zilimala kakhulu futhi lezi esezenza esesecondary kakhulukazi o-grade 10 11 12 zona eseziyiplenile i-career yazo ikusasa lazo ziqedile zibale neminyaka ziredi for ukufunda kunezinto ama-dreams azo ziyaqala ziyawaphupha ngakho zona i-stress sizoyilokhu ngakho-ke kuba ukuthi abazali ukuthi-ke balekelele ekuthenini laba abafundi laba balekeleleke sinalokho esibiza nge-education assistance package namanye ama-initiatives okusupport abafundi ngizoyakhona uma sengiya ngaselokhunye but enye into ofanele bayigade abazali bethu nawo wonke umuntu lento ye-family violence ukuthi ngalesi sikhathi ingaphinde ibe yinkinga ngoba phela ingane sihlala ekhaya full time mhlawumbe abanye abazali abasebenzi abanye abazali basebenza ebusuku bahlala ekhaya emini bangcono abasebenza emini mhlawumbe ebusuku babesekhaya uwes kwabasebenza ebusuku emini babesekhaya ngoba into ye-family violence izoyilimaza indlela iy'ngane zethu okumele zifunde ngazo sengiqeda kule ka-Jenkins ngasho ukuthi-ke kubalulekile ukuthi-ke one uma ngisamarayiza akuwe nesikhathi esibekiwe timetable noma i-routine yokufunda kwakhe okwesibili okuwugogodla i-protection yezingane ey'funda online sithathu kufanele zidlala umzala ahlale in-touch nengane yakhe ukuze ukufunda kuhambe kahle umnyango wezemfundo-ke sontshikaze angazi isikhathi ubani manje hayi no savuma kahle impela ubani isikhathi saku-28 minutes yes cha sesidlule nje ku-21 bengithi ngizoma ku-21 ngoba u-21 means past 9 wanamhlanje unomehlo kanjani ngoba i-hour ka-21 yeah kuma minutes awu-21 nama-second awu-21 enyakeni ka-21 yeah i-21st century kuno-21 ndabala baningi yeah ngeke iphinde yenzeke into nje uyayigcina
ezinye izinto ngempela lezi oyifundayo engaba ingxenye lento oyishoyo ekufundisa ingane zethu. Simple nje but ongathi uxuza ngayo umqondo ngeke ngalalela eminye umsakazo lo msakazo lo uthi angazi noma ungaphansi kwenu kodwa ke omunye umsakazo khona lapha ngulalele nje banohlelo la khona bebuza nje imibuzo esimple bese bethi ke uma bekubuza bethi uma uphendule lo mbuzo so kunika 5,000 rand ungena ekuseni lapha ko-7 bayenza lento lapha ngo-7 ekuseni bangilaye ngiphuthuma ngemsebenzini ekuseni ngoba undodakazi bayekade drive imoto ngakusasa eyake-interview kunomfundo udokotela naye so manje wayeseyishift eyigudlulile i-channel wayesangale esingesweni lo msakazo ngize ngisho manje manhlale ngiyivulele izolo nje mina manje ngenhlanhla ngasebhalela-ke kuthiwa bafike babuza umbuzo bathi uzothola 5,000 rand uma uphendulile lo mbuzo bakunika ithuba lokuthi lo 5,000 uhamba nawo noma ukhetha ukuthi wena bakubuza umbuzo wesibili uma uwinile umbuzo wesibili uzothola naba 5,000 ube u10,000 kodwa uma ukuhlulile uyaphela 5,000 usathola lo usuka from 0% uye 5,000 from 0 rand uye 5,000 rand kodwa une possibility ukuthi uye 10,000 noma ubuyele ku-0 manje bambuza umbuzo wesibili osefaneleyo ngayo ku-10,000 babuza ukuthi hayi lo nyaka lo u-2021 uFebruary uphela ngomhla 28 no-29 a very simple question but-ke wawuphendula wayithola imali cha ndabezitha cha siye laphana-ke kwa-Department of Education sisho ukuthi iziphi izinto abafundi engabasiza babengena lapha kuwebsite yethu ikakhulukazi lento ethi-ke bazokwenza kanjani ukuze baqhubeke nokufunda noma besemakhaya ikakhulukazi bengenazo ney'ncwadi zegrade ezolandela ney'ncwadi bebenazo kulamagrade bebekona ngonyaka odlule khumbula ukuthi-ke zibuyile zabuyela ey'koleni nalento ye-retrieval policy yazi futhi ukuthi kunama-chapter amanye angaqedwanga ngenxa yesimo sangonyaka odlule osekufanele ukuthi-ke awubalephe azenzela lo nyaka kodwa abafundi kunoba bahlale nje bangenzi lutho sina ngena laphana kuwebsite yase-DBE babeklikha lapha ku-DBE content bazofika bathole abangakuthola lapho kuzifunda bese uba i-curriculum support material bazofika bathole lapha ngokwama-subjects ukuthi mapha material abangathola bayifundele wona izinto amabeyithola lapha e-curriculum kunama-interactive simulation kunezinto ezisimulate ezinye njengokumalephu njalo njalo abakwazi ukuyifunda la kungabalekelela-ke lokho kakhulu but i-curriculum yethu i-compilwe from QA OER i-recent isikhathi samanje ihambana nama-CAPS guidelines ufunda lokho kwamanje le material igenerate iqoqwa kubantu abangama-experts from ama-office akhona lapha head office aka-curriculum awasema-district no-teacher abasuka ama-district nasekhona ezehlukahlukene abaziyingqweko futhi abakhipha ama-results amahle so our digital learning ekhona lapha bengisho esifakelwa i-directorate yethu yakwa-ICT isilekelela kakhulu sibiza nge-ICT Education Initiative isilekelela kakhulu kodwa abafundi futhi bangazi ukuyi-downloada le information bese beba nawo even offline kwenzela ukuthi noma bethola amadata wayi-accessa le information bese yayigcine bese ukwazi ukuyifunda engasawasebenzisa amadata kunokuba abafundi bangene ko-WhatsApp bani but bangaba nawo ama-group abazali bangaba ama-group bamonite babo-administrator kulokali bakhe izinto zama-app iy'ngane bese yishela information zishela ulwazi nalo electronic or whatever but kubalulekile ukuthi engenzeka abafundi belokho kuthiwa i-mobile app i-mobile app sibiza ngo-KZNDO ifunda KZNDO
ifunda isipelo nje kanjalo impela ukuthi kwaZulu Natal Department of Education funda but i-right kakhulu kulamafoni compatible ane Android OS version 8.1.1 version 8.1 Android ekwazi no-accommodate futhi Android 9.0 esidevelope through Google Play Store njalo lapho abafundi bakwazi ukuthola i-curriculum material bakwazi ukuthola i-material ezifundo zonke ukuthi umfundi ufuna ukufuna sithi isifundo yena usho ukuthi uma abafundi abangenzeka mhlawumbe ethola ukuthi ke mhlawumbe akanama data but cishe bangaya nabo library baye nabo masipala kulezi indawo lezi ngama-class like okwazi ukungena wesikhathi bawazi ukusupporta mahala ukuthi udownload le information ucele baprintele usunayo ilokho ngayo kodwa ke wesithi kumfundi akakwazi access library akwazi ukwenza lutho nje yonke lento engikhuluma ngayo ukuthi hayi mina ngisemakhaya amahaya wakhuluma ngathi isedrobheni lapha noma isetawu cha semakhaya yonke sikhuluma ngayo wasiyazi ngikhulume ne-TV kodwa kanjani futhi i-TV ngabikho ekhaya ngakhuluma nge-radio kanjani futhi nge-radio ngabikho ekhaya kodwa yena-ke umfundi angakwazi ukuqhubeka afunde ngoba sengicela bangilayelisekahleke madoda njelana khona-ke abangeke bavula indlela ngempela-ke manje ngiphendula lo mfundi lona in a deep remote rural area osemakhaya impela afana nawangakithi lapha enkandla bayazi-ke inkandla wena ukuthi nje cha mna yonke lento athi isho mahaya hayi besayikhumela nabanye nje yomahaya madoda basilahle basishiye kade asikho ngithatha isibonelo esisodwa sikhuluma ngama-exponent exponent i-mathematics then yonke yade ngibala ngidawusa yisebenzisa into ongayenza ukuthatha iy'ncwadi zakho zale grade akwathi uyifunda wezithi ade wenza ugrade 10 yenza isibonelo unawo ama-exercise unalo ifayela lakho unazo izinto okuyi-photocopy uyifayilisha njalo unanama-question papers egrade yakho esesitha previous manje ngoba usu-2000 soku-2021 thatha yonke lento wenze lento engishoyo uyawubheka ngoba kunamanye amashapta oyifika ufunda kwa-grade 10 ndaba ezitha iqhubeke iye kwa-grade 11 same chapter iqhubeke iye kwa-grade 12 but kwa-grade 12 ayifundwa ayikho kwi-syllabus ayikho kwi-curriculum abafundisi ngayo leyo chapter othisha kwa-grade 12 but ikhona kwi-final examination yaka-standard 10 uma usubhala i-final paper uyabona ukuthi umfundi ophasela ugrade 12 nophasela ugrade 10 akanaso ophasela ugrade 12 noma ugrade 11 akanaso isidingo sokuthi ngizofunda kanjani ngoba into zaka-grade 12 angayitholi noma ngafundiswa unazo nje basikhuluma nje ukuthi akazi ukuthi unazo ngifuna ukwenza isibonelo-ke ngama-exponent uma-exponents nama-laws of exponent kuma-laws of exponent awu-3 owona awumgogodla ukukhalkulata izinto ezama-exponent alikho igama lezulu engilazona ama-exponent but ama-exponents akhona ka-grade 8 akhona ka-grade 9 akhona ka-grade 10 akhona ka-grade 11 kodwa wekho kwa-grade 12 kodwa inqaba ukuthi uma sewubhala i-final exam uyabuzwa ngalama-exponent alama-exponent futhi abuya enze ngaphandle ukuthi ubuzwe wona nje yiwo abuyenza umgogodla abe i-foundation abe isisekelo sokuthi umfundi afunde ayi-understand ayipase enye i-section of grade 12 ebizwa nge-calculus le-calculus ukuthi kuyi-final exam iba lapha plus minus 35 marks ngakuthi bangakanani amamaki umfundi kwa-grade 12 angabe afunda njengamanje eyi-grant izinto eziyayifunda eyi-understand ahlala angafundi kanti uluze u-35 marks we-final exam ngithi-ke kwa-grade 10 mangizoqala ama-laws of exponent you've got u-law number 1 okuwona umgogodla ama-exponent othi if you multiply the same base
keep one base and add the exponent. Yeah. That's law number 1. Isibonelo 2 exponent 2 times 2 exponent 3. 2 exponent 2, 2 exponent 3. 2 it's a base. 3 is an exponent. You must try to do 2 or a base, 2 exponent. What 2 exponent 2 times 2 exponent 3, so the 30 base, maybe base yafana, 2. So it is equal to 2, which is the base. Exponent, we say our egg argument of exponent. Jalo ma multiply my exponent. The base ifana. We don't know base bese uyawahlanganisa ama exponent. Uzothi ukuthi 2 exponent 2 plus 3. Should answer yakho u2 exponent 5. Istandard lonto leyo. Sungashika inombolo ke ulethe ngokuhlukahlukana ke but method yodwa. Wena umfundi ufuna abheke ibheke. Bese wahlanganisa ama exponent. Ebese kuba law number 2 ezogcina ngawo. Ngenze example. Yeah. Law number 2 wona if you divide the same base, keep the same base and subtract the exponent. Uma sekune division, angithi lapha ngaphezulu le multiplier. Nama division. Angenze same example ngenze ngenhla kodwa bani divide manje. Ngenze ukuthi umfundi kube lula ngoba ngithaba sondele bala wesiphe. Cisha abanye bayabhala manje. Kodwa ngavula iclass. Yilo futhi thuba. So the 2 exponent 3 divided by 2 exponent 2. So we need division fine man. 2 exponent 3 divided by 2 exponent 2 is equal to 2 exponent 3 minus 2. We should say our exponent. So I said, I'm saying that is multiply. We must divide us our minus. What is simple? Yeah. So is equal to 2 exponent 3 minus 2. The answer 2 exponent 1, which is equal to 2. Yeah. Number 2 exponent 1 is equal to 2. Any number to the exponent 1 is equal to that number. Yeah. We told her that. I number 9. So, ulwazi lakwa grade 10 lo. Ufike umfunda ngakala obenza grade 10 akala imuke manje lento basengeke mina izohamba uyobuza kwa grade 12 kodwa ifunda kwa grade 12. Abese kwa grade 11. Kwa grade 11 athi kuhluba kancane ama exponent. Ngoba usuke sewunani kunama exponent and set. Exponent and set. Ngingenza nje isibonelo esisodwa iset eyodwa. Exponent in a set form. Remember we said S U R D, that's a set. Yeah. Ukushuthi lapha wenza isibonelo ngo square root 50. And when I'm square root 50, that is the set form. Yeah. Awusabona ukuthi responsible umfundi ke manje ayisimplify lento. Easily in a simplest set form, ibe simple ngoba manje mangithi square root 50 akho exponent ebonakala lapha uzomdida umunye umuntu kufanele ayisimplify umfundi lento. Step number 2 manje simplify so first square root sibuka ukuthi iziphi ezinombolo esingathi masi multiply sometimes we keep 50 kodwa zona sikwazi ukwenza ukuthi ama exponent. Ngama ngibheka njengamanje ngibheka ukuthi ke mina u30 50 ungathi square root 50 ungathi square root 2 times 25. Yeah. Ngoba square root 2 times 25 ngaphakathi u2 times 25 phuma u50. Yes. Ebese ngivela phambi 5 ngithi 5 square root 2. Ngoba u2 square root 1 is 2, but 2 square root 5 to 25. So 5 square root 2 is the simplest form, as it is the form of my exponent. Now, we could do the material.
noma lokhu abafundi abanakho okusela esezini abo ebebiwafunda ngonyaka udlule ukumafayela abo sebengaqala befunda lezi zinto lezi ezilinkayo emagrade azolandela batho okuningi vele kuselinka kwemagrade azolandela angahamba umfundi aze abuye athathe ama-previous papers lama-test akade sethwa obani uthisha aqale afunde ebese aseva aphendula ebese uyothatha-ke i-exercise lakhe elase i-answer book wazowenza nama-correction abone ukuthi uphendule kahle abanye-ke ama-test abawenza ama-corrections gcina kumawa nje cishe ithuba leli ukuthi manje aqale phansi umsebenzi wakhe-ke agxile manje enze ama-corrections kodwa abafundi futhi abanga-access iy'tolo noma abazali ba-access iy'tolo babangazama ukubathengela semisha abanga-afford babathengele iy'ncwadi zama-grade alandelayo but umzali aqala a-check ukuthi-ke uma yothenga mhlawumbe incwadi ye-life science ye-geography ye-history maths accounting agriculture any subject a-check ukuthi uma yethenga incwadi e-bookshop ibhaliwe u-caps ngoba uzothenga incwadi kanti sethenga lezo ey'ndala ayiboneni ishibhile kanti ulase incwadi ey'ndala engasenayo le curriculum entsha cishe-ke kungalekelela kakhulu uma ngabuye basaphotheke kanjalo nezinye-ke izindlela zokuthi bakwazi ukuthola i-material nazo bangayisebenzisa mhlawumbe kubafundi ababefunda kudala bayithengela bona iy'ncwadi banazo-ke zona bayiphendelanga esikoleni but kunabafundi abanye othola ukuthi befunda leyo grade ebese umzali emsapota ngama-study guide asebenzise wona abona nje bangithe empelini imiphakathi yakithi uma ikhuthalela ukufunda ingahlangana nenza ama-committee emphakathi kwa-education ama-professional learning committees but ama-community learning societies bahlangane bakwazi hambe bey'qoqela mhlawumbe ama-guide lapha nalapha abekade yenziwa ziy'ngane sezashela ama-grade nikeleze ezinye zokwazi ukuyifundela but ziyifundise but siqikelele ukuthi ze-maintain into social distancing yebo kuyogcwala ziyodlala emagrawundini ziyodlala kuma-mall zihlangane social distancing nje ziyifakela abamaski ngoba umnyango wayithengele iy'ngane abamaski isenawo namanje kodwa ukuthi uhamba kwesinye isikhathi esitolo ufice yona le maski isifako umdlalo yona le yathi kisho uhulumeni ukuthi abuza ukuthi hayi phela isavaliwe iy'kole nami ngiyawasha nje ngigqoke bangafaka labo bamaski benza amagruphu iy'ngane zakithi ziqhubeke zifunde ake sibambele ababili abathathu abalaleli sizwe ukuthi bathini ngiyajabula ngoba sesiyendlale yonke into akekho ngathi usalile sikuthathile usemakhaya sikuthathile ukwazi ukusebenzisa ama-data nabo lobo buchwepheshe besimanje mhlawumbe nawe khona ngafisa ukubuza 0893109193 I-SABC Education nonalibali kanye ne-National Reading for Enjoyment Campaign babungaza usuku le-Reading Aloud Day elizoba ngomhlaka 3 February 2021. Sicela wonke umuntu waseNingizimu Afrika ukuthi abambisane nathi ekufundeleni izingane ngalolu suku. Izingane zizuza kakhulu ngokufundela izindaba. Sizani SABC Education nonalibali ekufinyeleleni ezinganeni eziyizigidi ezintathu ngalolu suku. Downloada indatshana ngolimi lwakho ku-www.nalibali.org noma uthumele umyalezo ku-WhatsApp WRAD ku-060 044 2254 niyethulelwe inalibali kanye ne-SABC Education, enriching minds, enriching lives. Sekulona kuhlelo lwethu lwezemfundo sibheka-ke ukuthi abafundi bangenzani ngalesi sikhathi basahlelike emakhaya njengamanje akona-ke isikhathi sokuthi-ke ngempela kuvalwe yonke into likhona-ke ithuba yasho uDr Mahayi ukuthi ungakwazi nawe ukuthi unyakazise umqondo nathi bazali sibekhona-ke indima esiyidlalayo ukusiza silekelele iy'ngane zethu. Ake sibone ababili abathathu abangafuni ukuthi babuze imibuzo noma ba-ede okuthile kulokho kusho uDr Mahayi 0893109193 abawu-3 kuphela. Ukhozi sawubona? Sawubona Khozi? Kanjani buti? Mfowethu siyaphila kunjani? Siyaphila. Bengisacela ukubuza lapha kubaba e-studio ukuthi-ke
njengoba la eSouth Africa kwathiwa sekuphaswa ngo-30%, mina ngibona ngazathi abafundi bakithi hayi bayahluleka ukulokhunjana e-university ngalo 30% okwathiwa kufuneke bengene ngawo uma-university babephasa i-matric. Bahluleka ukwenzani e-university? Ngazathi imphumela yabo isuke ingemihle kahle, that's why abafundi bakithi bagcina abaningi bathola koma-TVET college nalabo majuba endaweni ey'kanjalo. Okay, ngokwakho kanti imbini i-TVET? Ngithi ngokwakho i-TVET imbini wayikhuluma engathi nje into okulahlwa kuya abantu ngendlela osho ngayo. Cha kulahla basuke bengasalungelanga ukungena ema-university. Bengamukeleki ngabeka ngaleyo ndlela leyo. Okay, kodwa ungavumelana nami ukuthi khona abantu vele okumele bengayina kuye varsity ngenxa yohlobo lomsebenzi awufunayo? Yeah, that's why. Alright. Okay, ndozoma ukuthi indokotela ngo-30%. Sibomba umuntu futhi Khozi sabona. Okay, uvula Hi Khozi. Yes. Yeah, ukhuluma noThusi la. Fanele ukhuluma abantu. Ngicela embuzo lapha ku-doctor. Ngiyizindlela abeka ngayo leyo ukuthi namhlanje kungafundela. Into engifike ibinkinga la. Ngoba kushaya lento nendaba yama-library. Kusekhona i-shortage lapha kuma-library. Ngoba ivamisa lamafoni amanje ngama-Android. Njengoba esethi ingane kuba nenkinga kwesinye isikhathi uthola ukuthi zenze okunye nokunye. Ilula indlela achaza ngayo. Kodwa manje sesinganaki singabazali. Angibonge. Ningana ukuthini Fernandez? Singanaki ukuthi namhlanje kufanele ngabe sinakekela kanjani ekutheni siqikelele ukuthi ziyawenza inona ama-practical. Okay. Ma-previous paper. Yithi ngibona ngikuzwa kahle manje lokhu ihleli lapha zinamafoni singagcini sitshela ukuthi zenza umsebenzi kanti seziyachatha lapha. Kanti seziyashetha laba yini. Okay, nathi sifake neso esilifakayo njengabazali ngiyayithanda leyo because manje sihlangana ngamakhanda ungabonanga zingakufunda ugcina usungasaboni kanti ke sekushaya impela ngemvepi into. Hayi Khozi. Khozi, okay. Mama lokugcina manje Khozi sabona? Mfowethu. Uyaphila. Siyaphila bafo kunjani? Yami ngaphilile la ngosithini nami singasaphofaka bebhele. Sheng. Ayikhulumayo ubhuti lokhulumayo yokunganake yokuhlaba umzali mhlawumbe lapho uyafunda yazi thina siyakhula besidala kuthiwa usesikela nencwadi mhlawumbe yesilungu ngendlela athi sithatha ngayo uma ubuyafunda esithethise kwezinye lokho vele kubazi ingane kuyafuna vele ukuthi thina njengabazali bamanje sizivile into efana nalezo ukuthi ugcizelele nje lapho siqhamuka. Okay. Sibonga kakhulu noma ngakufanga kahle kodwa ngiyabona ukuthi uzaphusha lo niphuzu lokuthi nathi kwakuba khona ithuba la unikwe incwadi umzali kuthi uyifunde lapha phambi kwabo belalele so kusho ukuthi umzali akabe hands on angabaleki kude nemfundo yengane. Dokotela kulabo abathathu khona ongakuphawula siqale ngalensizwe bekhala ngo-30%. No, dabezitha ngibazwe kahle but lo gcina nowesibili cishe bagcizelela umuntu izinto abeseyishilo bahambe emagameni ethu sonke lapho kodwa engifuna ukuthi ngimphendule kahle longene ekuqaleni. Yeah. Uyahlupha ke ndabezitha kodwa kuhle uma ibuza ngoba uyalekeleza ukuthi nabanye bachazelele. Yebo. Into yokuqala nje lo 30% akamusha. Uma ethi uhulumeni yabona awumuntu 30%. Empeleni ukhona nje no 25% da. Ayithi dala bawufike bekhona higher grade. Yeah. Kube khona standard grade. Babona lower grade. Ngikhumbula kahle. University qale wawungena sagera kanjalo university ineso siqhamuke endaweni eziphephekelayo sifunda kabuhlungu kwabhala ukuba uconditional examination kube khona umasho 8 examination uthi somdala usungangena university ngoba uzofikile eminyakeni ethile uthi wawungene noma uphase ngo-FS FS ekhaya ukuthi uphase ngo-F ngoba uschool living
baze ukuthi uthisha laba abadiscourage nayo ke esingazi babethunywe usathane wakuphi ungaqoqeli ngani bathi ufuseke isithutha abona nje wawungena university empeleni uqala kwawukhona nokuthi uthola u76 78% 79 ebese uphushwa futhi uthola uA uthola udistinction bakunika amamako ukuthi ukwazi ukuya ngoba ubusondela uqala nje akudina sonke sesingena ema-university ngoba nakho silelo kungani la kuqale ayekhona amakolishi othisha nawo amakhono ngokwehlukahlukana uqale ngakhumbula nje lapho ngokona ikolishi wonke uGildi Technical College okwazi ukufunda kulona noma ungawuphasanga nje kwahlobo wena okanye umatric bese kuba khona kuhamba kwaba khona ke nama technical njalo ongadinga examination uzongena technical but kuyahlupha manje uma kukhona ama TVET ade ucwaningo lweNingizimu Afrika sontshela abantu abaningi bane academic education engalekeleli sifuna ama artisans sifuna ama electricians sifuna plumbers sifuna ubani abekho eNingizimu Afrika imisebenzi ithatha abantu bangaphansi uma esevulwa ke lamakolishi ukuthi abantu abafundele amakhono ukuze bayosebenza hayi abantu sebabekela phansi futhi ama TVET college empeleni kuyisho nje ukuthi njalo sihlale sibuka ngesolo ukuthi kunento eyonakela asikwazi ukuba ngeso optimistic isibuke ngeso lokuthi nanka amathuba avuliwe aswaso bona i-TVET college abaluleke ngendlela engeluze ngichaza akuthina sonke singama university akuthina sonke singafunda imath sitholo A ufakazi lokho sontshela uma imath nje kwaphela isikhathi ungasayifundi nginganika iproblem manje nokwazi ukuyisona isimbolo ukuthi imath akuyona into edinga ukuthi uyume fanele ukuqhubeka ufunde kodwa wonke umuntu akayifundi imath kodwa amakheka ethu awasho ukuthi singenze ama subjects afanayo ngaleyo ndlela ke hayi ukuthi ngoba kunomuntu ongeka kwazi ukufunda e-university kodwa ikhono lakhe aliphiwe uNkulunkulu alisho ukuthi yena uzolithola e-university akusho ukuthi akazi lutho ngalokho noma uyisidumi ngalokho noma uyisehluleki ngalokho ikhono aliphiwe mina ukuthisha iminyaka kunengane uma ufika ekhaya uyifundisa ekude kuthuleni ukuthi senito zobe njalo khona ingane ehlulekayo ukwenza lokho kodwa uma uyinika noma iredio wathi isakazi babi iwashi likhambe shaze redio uyiphindisele thatha lento yenza lento epractical kaka lenjini uyiphindisele engaba unjiniya onzima kabi nanku ugesi unenkinga ekhaya vele uxhuma ugesi ukhanya ugesi lo ngane kufika iphiwe umlimi thamthopi unobuchule emkhakheni wayo hayi ukuthi uma unolwazi emkhakheni wakho uNkulunkulu akuphe wona usho ukuthi wena ungathini ungaphansi umuntu yena mhlawumbe uyi-medical doctor cha uma iphiwe uma-medical doctor ngalo uphiwe ube-medical doctor ngiqonda ukuthi-ke singayibukeli phansi lezi zinto lezi u-30% akuphaswa ngo-30% akekho futhi umfundi osuke efundela ukuthola 30% uba mama-ke awatholayo esezame wazama omunye angazami alibele ukwenza izinto engenamsebenzi akhohlwe ukufunda bese u-30% ukuthi-ke ubethuba izinto ey'ningi esikoleni engafokafile ebese thola u-30% wahleka omunye ethola u-20 abanye abayitholele u-0 i-commitment, i-dedication, ne-integrity ukuthembeka kuyo ukuthi umsebenzi wakhe uwenza ngokuhlonipha nangokuthanda yini ileyo nto sifuneke siyifake ebantwaneni bethu ukuyimisela nokusithanda isikole but ungasho ukuthi sonke sizoya emkhakheni wodwa Yambe futhi ingesinye isihloko somele sesikhulume leso kungabe ngathi wacabanga nge-TVET nje no uzucabanga engathi iyona encane noma ibukeleka phansi uma iqhathanisa nama-varsity. Empeleni lento esiyibiza ngama-conspiracy information and theories ezifakwa ekakhulukazi esizweni sakithi abantu abamnyama kwenzela ukuthi njalo thina bona nje la ngihlala khona mina uhlale njalo kulelithi ukuthi uma kunento unenkinga negeza unenkinga kuze kumele kufike umlungu azokulungisela igeza kufika umlungu azokulungisela into eyilekhaya iBhayibheli abantu abamnyama lokho where to be found Sele bafundiswa ngalezi zinto iqiniso lelo
umlungu ongayanga nasevasithi njalo uthe mayeqeda ngoba bebona ukuthi owakho umkhakha ubhekaphi ukwenza le nto esishoyo. Awule nkampani enkulu uma ukhuluma nje ngeGlenude uphethe yonke iGlenude ungangena online uzofika uthola yena ukushada ukusuka lapha eza lapha esazobheka ukuthi kwenzekeni bese mayishada umsebenzi ke manje aphinda buyele emva. Asivale dokotela khona ukugcina sesiyindabeni nje ngaso lezi sihloko sokuthi yebo kusavaliwe kusemakhaya kodwa abafundi abaqhubeke. Impela sivale ngokuthi sonke kahle indaba ezetha hayi njengoba sengikhulumile asilekelelane ukuthi abaqhubeke abafunde ngisho sekuvula izikole abafunde ngama-weekend nasekuhlweni othisha babalekelela nathi umphakathi sibalekelele check ingane kamakhelwane nje ukuthi yini into eyenzayo uzama ukuyigqugquzela ikwenze ngempumelelo lokho okumelana nokufunda singafunda sisemakhaya ukuze singasari kakhulu umqondo sojwayele. Siyabonga bese kuba indaba enkulu ukuthi sefanele ngibhale ngilalele olunye udaba lolo. Ngibongela kakhulu uNkulunkulu anibusise. Sibonga kakhulu. Lokho sefama sibuka khona kanjani ke kudokotela uMahayo lapha ke emnyangweni wezemfundo esifundazweni saKwaZulu-Natal. Bese sesibheke nje indaba yokuthi yini ngempela esuke yenzeka kumfundi ngalesi sikhathi because vela bakujwayele ukuthi ngalesi sikhathi bengekho esikoleni basuke sebebuyile. Abakayitholi incwadi kodwa Dr. Mahayo uyasho ukuthi ke bengenza kanjani ukuthi kube khona abakwenzayo ukuhlala nje ugebhezi uxukuzekile nathi sibasize njengabazali. Nohleli bethelwa indokotela ezinhle mnyango wezemfundo Khozi FM uphumeza wakwahlabisa uyena ke osididiyelele lona siyindaba eningi